ngiyacela manje intwana siyangifihla siyahamba siyazima. Lo mmese lo ubizwa ngesinqindi ngunikezwe ekhaya. Ummese lo onikezwa wona ekhaya kini muphuma umakoti uyakoshada, okusho ukuthi emzini usuyakwazi ukuphatha ummese, usuyakwazi ukusika inyama makuhlatshiwe, uyakhululeka ngawo wenze zonke izinto. So lo owami ngubhale uMagimbela. Njengoba ubhalwe uMagimbela, ubaba wami uGimbela ongizalayo. So njengoba ngizalwa uGimbela, ngiwuMagimbela. Noma nguyena uMangcobathi nguMagimbela, njengoba ubona isinqindi i-kissed ibhalwe uMagimbela. I-symbolize ibhokisi engiphuma ngalo ekhaya. Kusho ukuthi noma ngabe kwenzakalani ngeke ngisangcwatshwa ekhaya, sengingcwatshwa la ngishadele khona. Njengoba ungenile ngebhokisi, ngeke usaphinde usabuyele ekhaya usuyophuma ngebhokisi nakakhona.